La ngizomaya inkondlo isihloko sayo sithi yazi impilo inzima. Khuluma ngomlomo omncane baba. Yes. Uyazi impilo inzima. Impilo inzima mamela gazi ungazi noma uzothanda yini ukwazi. Uyazi yazi ungazi unathi asazi. Nathi asazi ukuthi soze simthole nini ikhambi lokulapha ingculazi unathi asazi. Sengikhuluma ngamantombazana amancane namhlanje asekwazi ukuphuma ngamawindi emakhaya obheka abafana. Abafana bayafana ungabathemba abafana. Hlezi kuthiwa kunomaqondana la, akho maqondana la ngiyatshontshwa la. Yazi impilo inzima. Amantombazana amancane namhlanje awasakwazi ukusho uJehova ngumalusi wami, asekwazi ukuthi umxolisi ungowami. Shwele somandla ngoba ngumzali wami, lwakwazi ukuzala ubekezelela yize noma nginyama kodwa vele ngiyayithanda inyama. Yazi impilo inzima. Kwamanje ngikhuluma nje abethontanga bazalwa bafakwe ezindlini zangasese, abethontanga bazalwa bafakwe emgqonyeni kadoti, abethontanga bazalwa bashiye ezibhedlela, abethontanga babazobaba babo, bazobaba babizwa ngezidemfada zabo. Hhayi le nto ayifani nabo. Molahla leyo ngane kukhumbule kini nalezo ndonga ezwayo. Kaze uyayifunda yini incwadi ekuyayo? Sengisho incwadi engcwele eguidayo nebizwa ngeBhayibheli phela. Molahla leyo ngane kaze iyakufikela yini imicabango? Imicabango yokuthi ulahla umongameli nomlahla ummeli oyabe bayavuse lezo ndonga ezwayo ekhaya. Yazi impilo inzima. Abanye bake bathi impilo isibusiso kodwa mina impilo ngiyibona iziqalekiso ngenxa yezenzo zabantu. Sasitsho esikhulu uNelson Mandela wamande washona lafa ilizwe. Safa isizwe. Bheka manje sekhona izinto ezibizwa ngamalungelo. Mangithi ngishaya ingane yami izongitshela ukuthi inamalungelo. Kazi awana amalungelo. Mamela gazi ingazi negazi selivele lichitheke imini kabhani. Amantombazane sithanda ukuhlala emabhange ngendaba zawo amalungelo. Bheka esikhathini sanamhlanje ayisekho inhlonipho. Ayisekho inhlonipho sekuvele kucule noma yini. Sekhona nengoma ezithi hlala kahle malini inhlonipho siyavela yazi. Nale nto eyenzeka emhlabeni angiyithandi kubulawa amakhansela. Nale nto yokuvota ngathi senza ikhansela. Njengefoni uma ikhala phela mina ngiyi-artist amamacala ngiyayikhansela. Yazi impilo inzima. Uxolise igama inkomo khiphela umuzwa ngokusebenza.